uNkulunkulu atheka makasiphe lona. Engathi ke bese ngaphatha kahle. Amen. Sihloniphe siphinde sinazise. Lo okhulumayo inhlansuthi nje ayixoxe nalutho. Amen. Ayibambile nala isuka khona inhlansuthi nala isuka khona emva. Ayikho nenhlasi futhi ukuthi mhlawumbe yonke igcobeke. Esikangaboni lutho phela. Isizathu salokho ingoba obaba bethu bakhona. Amen. Manje besoxoxelwa. Sibonga inhlaka yokuthunywa baba umshumayeli. Ngizocela udlule engomeni. Ngiyohola umoya kodwa bengifisa kwamavesi amabili. Kepha mhlawumbe ngiyoxhuba ukujonga ngoba ngifisa ukuthi indaba yami ngiqale khona manje. Amen. Ingoma ekhulu lamashumi 32 132. Mina ngikhumbule Esiphiweni
Daniel 3 verse 12. Bantwana benkosi ngizawuzama bamfishane. Baba uMshumayeli asihlele lutho. uNkulunkulu uzosihlelela yena. Amen. Uma engiphizwi ngiyohlala phansi leyo nsizwa nje ethanda ukubheka kwami yongena. Ebese uvale baba lapho. Amen. Kodwa ngiyathanda ukuthi engishilo wathi ngihlathi sothi umfana nje wasemgidini inkonzo asazi ezobaba bethu. Amen. Inkonzo ezomama bethu. Nosisi nobhuti bethu abadala. Ngicela abantu uNkulunkulu angisize. Ngingalahli isiko la ekhaya. Amen. Isiko lokungaphambi. Isiko lokuzithoba nokusaba. Amen. Ngoba ekhaya into yakhona noma yenze kahle mhlambe mawuphiwe igaba. Kodwa ayinambithi siseli uma uhlukile kule nqubo ekhaya. Ngiyocela umfundele mhlambe ngiyomisa nithi baba uphinde uqhubeke kodwa ngicela umfundele Daniel 3:12. Daniel 3 verse 12. Bakhona abantu abaJuda obamisile phezulu kwezintaba zezwe laseBhabhiloni. uShadrach, uMeshach noAbednego. Lamadoda akanaki wena Nkosi. Lapha abakhuluma ngeinsizwa zaseNazaretha ezazintathu. Wafika abathize bathi Nkosi uNomeshach, uShadrach noAbednego abakunaki lapho. Fundo Akakhonzi izithixo zakho. Nento osushilo wena Nkosi wathakalahle loNkulunkulu esimlandelayo. Sikhonze izithixo ezakhiwe nezithombe bona bafuna ukunkonza. Akadumisi nesithombe segolide osimisileyo wena Nkosi. Nesithombe segolide sihle bese sakhiwe. Lamadoda noma lezinsizwa ziyanqaba. Ayifuni ukukhothama phambi kwazo. Lapho uNebukadnezar ngolaka nangokuvutha wayaleza ukuzisa uShadrach noMeshach noAbednego. Zabe seziyaqoqa lezinsizwa ngezwi lenkosi yesizwe saseBhabhiloni. Qoqani eTasuthi niyithathe niyibeke la ukuze siyiqondise. Athi ke bawazisa lamadoda phambi kwenkosi. uNebukadnezar wakhuluma wathi bona ungamabomu yini Shadrach, Meshach noAbednego? Anikhonzi izithixo zami. Uthi uMshumayeli zethuleni. Lokhuluma inhlanhla sothi Lizwi wakaNcwane. Amen. Amen. Dabuke umkhomazi thembe sothandweni uMshumayeli Ncwane. Amen. Ubhuti wami omdala cishe ukhona la kuphambane khona baMshumayeli. Yeah. Athi bese qoqa iqoqa lenhlanhla sothi bekwa la. Iyabuza inkosi ukuthi kuyiphutha yini Lizwi. Ukuthi wena abafuna ukukususa onyezini lwezulu uyenqaba. Nesithombe segolide engisimisileyo anisidumisi na? Nanezinto ezidumile ebandleni ezithandwayo yini ningayilandeli? Awuyilandeli ngani wena Lizwi? Lalokhu uma nilungile ngesikhathi nizwa ngaso ukukhala kwexilongo negxola nogubhu nenkohlisa nomqangi nemitshingo nezinhlobo zonke zokuvuma niwe phansi nidumise izithombe engizimisileyo kuhle. Kanti uma anidumisi sona nophonswa ngaleso sikhathi phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ithi lenkosi ngokusebenzisa amandla ayo uma ngabe nisaqhubeka ngisafuna ukudumisa unyazi lwezulu. Angifuni ukukhothama ngezithombe nale nkohlisa esibeka phambi kwenu. Niguqe kuyo izofaka esithandweni somlilo.
Ngithanda indaba yami yokugcina nje engizocela ube umunwe kuyo. Ilapho ku16. Uthi lezi insizwa zaseNazaretha zaphendula zathi zona. Ngimuphi ke lo Thixo oyonisindisa esandleni sami na? OShadrach noMeshach noAbednego baphendula bathi kuye inkosi. Sasiyaphendula lezi insizwa zaseNazaretha ezingenasici. Nebukadnezar asidingi thina ukuphendula kuwe ngale ndaba. Bheka ukhona uThixo wethu esimkhonzayo onamandla okusisindisa kuso isithando somlilo ovuthayo. Bekumuntu ngobe ngicela. Sasiyaphendula insizwa zaseNazaretha zithi inkosi Nebukadnezar asidingi thina ukuphendula ngenkulumo yakho. Ukhona uThixo thina esihamba naye uma ufuna ukubuza indaba ngathi ukuthi senzelani kanje ukhona uThixo ozokusiphendulela unyazizwe. Amen. Ungahlala phansi baba. Ekufikeni kwethu kulelizwe asithotshiwe ngelibandla asilethile inkonzo lekhaya. Nokufika kwethu la asithuliwe izwi lamazwi. Amen. Cha akanjalo. Futhi kasicacisa ukuthi ngihlala ukuthi ngiyaqoqela angingeniwe umkhuba wokuthi ngingaphatheki. Ngihambela amathembele, sambela amathembele. Ngoba sinekhono kwesinye isikhathi noma sinesikhathi. Kodwa sinetha uthando manazathi. Amen. Uthando ebuke ngalo lalunye. Olokuthi inkosi esilandelayo ngasezulu. Luhlale iminyaka eyi13 liboshiwe. Amen. Libashele into yise nawe isemkhulu. Ubani wenza lento? Uma ngumfanyana nje ngimncane. Inkonzo yaseNazaretha. Mina ngisizulu sesithathu khona. Amen. Indoda ezali baba wamongizalayo. Nendoda ezali umama ongizalayo. Iwona amadoda ahlangana noShembe. Amen. Lena ezali baba umihlangana noShembe. Bakunenkinga lithi kancane. Ubaba ongizalayo uzala intombi ezishagalombili 8. Ezazithi mayizaliwe kuthi manje yaguqa ingane kwathiwa yedwa nomntwana ebese yahlabela bese yahamba. Bathi abazali bama bexoxa le ndaba
Bakuthi makuzela umntwana kube kukhulunywa ukuthi uzobekwa kuphi. Ngoba isikhathi sakhe sokuhamba siyasiya. Bavela mvelayo. Wathi khona ingceke yasezulwini esemphakameni. Bathi kodwa asazi noma manje usenawo yini ngoba uyisu uhambile. Lokhu yena sehlele esihlalweni indodana yakhe ekade iyiprincipal e-Adams College eManzimtoti. Asimazi noma unawo namandla uyise kade nawo. Yathathwa le ndoda kancane. Khuluma ngezulu lesoqala lobu Nazaretha. Ukuthi kwahlangana kanjani nale ndaba enkulu esihamba nayo. Ngizoyifinda. La ndoda kancane ifika emzini wasephakameni. Ithi yasifika njengabanye isiyaphendula inkosi yethu yesibili. Ithi wena Ncwane. Kuzomela ukuthi umele ekhaya unande imithwalo yakho uzohlala lapha ephakameni. Into edumuzi wakho ijulile. Uzodinga ukuthi ulinde. Yani indaba le ndoda kancane. Nonkosikazi eganele uMasibiya ozala ubaba bahlala emzini wasephakameni. Kuthi wavuka ekuseni kuhanjwe kuyosetshenzwa emzini wasentanda. Bathi malalimbe bavuka njengemihla bashona emzini wasentanda. Kuthiwa bakuthi mase ihlakuliwe imoba emzini wasentanda. Kuthe emini bese yaqhamuka imoto emnyama ihamba kancane. Kuthiwa wasekuhleli lapho kuphuzwa amaphalishi opanyela bese benyuka ngeziphondo zomoba bafika abantu bephalishi. Yayihlala le ndoda yasezulwini. Twayifaka imbadada phansi nomjivo omhlophe. Yathi ifika kumkhulu wami unyawo lwayo lesidle yakhipha embadadeni. Yayisibeka lapha ehlombe kumkhulu wami lesidle. Unyawo. Yathi Ncwane sangikhulumile nabantu bakini kodwa bangihlulile. Ngiyadabuka Ncwane ngoba awuyikhonza lapho phakathi. Kuzodinga ukuthi uhambe ubuyele emuva. Abantu bakini bathi bafuna ukukunika isikhwama sokunyanga. Manje lapho umuthi ngawuphatha. Njengoba sebengihlulile lo muntu uzowuphatha. Lesi sikhwama sakho uzosiphatha. Awusephinda ungene ngala masango lomusa. Thoba umuntu. Insizwa zazikhona endala, thoba seziyasondela, zathi kodwa Nkosi sesimshumayezile, bese uvumile. Ethu sathanda ukulandela, yathi Nkosi cha, umuthi kawuphatha. Zanqanga izinsizwa zamncengela ngoba yayothiwa kuseyimobeni kuncengwa kuthiwa Nkosi wethu uzophenduka. Muvumele Nkosi ayigqokile kwemhlophe. Yami inkosi yasezulwini yathi cha ngeke azayigqokile kwemhlophe. Thiwa wathi egcineni ungasazelele lutho. Yathi ngizokunika inhlanhla eyodwa Ncwane. Awuyigqoki ingubo emhlophe kodwa ngizokunika imvume yokuthi ukwazi ukunikelela u23 kuphela. Bawakho u23 futhi awulukuhamba. Uyawunikela kanye ngonyaka ungene ngoMarch emzini waseGospel. Kwaba njalo. Insizwa yamazibula lokuphana kokuNazaretha kithi ayizange ikwazi ukuhlala njengami estation kanje. Ayizange ikwazi ukugqoka ingubo emhlophe. Kodwa u23 wayo wawusuka lapha entabeni zaseGoli ngoba yayisebenza. Uhambe ushayise emkhomazi uthathe uyongena eGospel. Ize yahambe emhlabeni. Umfana wesisekelo sinjalo lo okuNazaretha. Amen. Ibhlungu le ndaba engikhulumayo ngoba le ndoda yayiye eShembe icela umntwana. Kodwa kuthiwa uzohlupheka ngoba wena uphatha umuntu uphatha isikhwama. Ithi inkosi lesikhwama siphethe nalo muntu ophethe awubulali umuntu okuthola abantwana. Hawu. Nginayimalizo 8 sengingqobe zonke. Mina ngizokwazi ukutholisa abantwana ngihlulekile abami. Yes
siyazalwa kwindoda emzalayo. Amen. Ithi Nkosi umntwana azomthola ngasayokufa. Amen. Wazala ubaba wami. Walanya ubaba wami wesibili umsa wakhe. Yabiza ubaba wami. Ubaba wami umsa wakhe namhlanje kasiwa. Wasuka kithi ehambe yofuna amatoho ePakrini phansi olwandle eScotland. Esebenza amajardini abelungu akasabuye ekhaya. Wafuna ukuze namhlanje akazatholakala. Kodwa bangile umbona bathi siyayazi ijalida esebenza kulona. Umlungu osebenza kuye siyamazi. Kodwa ngenxa yesimo sobandlululo kwangekho nokubuza ukuthi ingane yami wayenze njani. Ingane yami kwenze mhlawumbe umuntu oyihlabathi ngizolwandle asazi. Kuze kube namhlanje. Ophinde wathola lo wesithathu. Umathela kancane. Uhambe ngo-18 February sasimele. Uhambele khona la eGoli. Kodwa ngikhuluma indaba kaShembe ukuthi kaShembe siphambi kwakhe. Asingenanga ngokufana kuye. Amen. Futhi asiyufana uma siphambi kwakhe. Amen. Mina nje ngiyazi ukuthi lapho sokuxele kwami kukhona umlilo ofuthayo. La kwesokuxele kwami. Ngoba kukhona umshumayeli. Amen. Kukhona umnumzane womuzi okhonza umuntu kaShembe. Wayesephuma uShembe wangena kuye waqanjwa igama bathi umshumayeli. Amen. Yonke mekuziyenze lutho. Ngaphandle mnganami mawazi ukuthi ihlezi khona nje ayisili iqiniso. Uma senza into zakho. Kodwa nomlilo uzomudla kusasa. Inkinga nomlilo umudla umuntu ukhethi ukuthi umudla phila noma umudla sehambile. Kodwa wona uyamudla. Futhi uyabonakala umuntu uyabona. Noma lenhlanhla yokuphila uyabona medlalela kulento esihamba nayo. Zimbili ndaba kodwa encane nje mfisa ukuthi ngithi shams. Ngelila noma kuvala uJulayi. Usaphila umalume wami umphathe sitha ngubani. Wathi uvala uJulayi wayesefelwa imoto. Abanye bayazi imoto ehamba ngayo umhlangano. Yayihlazana eBaltimore. Yakwehlela le moto akasabazuka. Leso sikhathi sebenzele eChartwell lapha eMandiyeni umshushisi khona. Uthi kumina Mazuzu mfana uzofana umthathe ungigwedukise nabantu bakho ungibuyisele eMtuba. Icontent ufuna ukuyithinta ngangixoxa ukindaba. Kodwa ngathi mangifika eMtuba ngimbeka umalume. Base ngizokusinde eMtuba. Sayithatha le moto sayisa eSt Lucia. Lafika lathi ibhulu. Hayi le moto izothatha izinsuku ezintathu. Umsombuluko. Ngicela umsombuluko emsebenzini. Izodinga izinsuku ezintathu. Kuya kwezi sihlalo ukuthi ngilungise. Izodinga nje ngikhiphe. Ngibone igasket yakhona. Ihambe iyopressa kubonakala ukuthi ayiphumile bese kufaka igasket nje. Usethi malume wami uzokwenza njani Mazuzu ukuthi malume uzomela ukuthi ngithole udokotela. Ngoba nginosuku namhlanje kuphela. Ukuze lo dokotela enze ukuthi ngikwazi ukubuyela emsebenzini ngomsombuluko landelayo. Athi malume Mazuzu ungayihambisi. Ungcono siye kudokotela uyaqambisa siyabuyisa kumlungu eyilungisa usuyiphethe incwadi uzuphethe emsebenzini. Sase senza kanjani? Uma ngifika lapha kufanele ngiqamba amanga phela. Ithi ngiyagula. Aphila sana. Le ndoda eGulu yayingalisa la yayihlanganisa umjovo. Kanti nomjovo omhlophe. Wangena kumina washaya umlenze ngawuzwa ukuthi umlenze wami wathamba. Yaba nomalume wami ubaba wami lo. Igagula mlelo. Uthisha wami lo. Sethi Mazuzu bengithi mfana ngenhlanhla ngizwa ukuthi
ukuthi uzohlala uze kushaya Yesabatha ngibe nawe nje thempelini la mfana bathi kodwa ngiyadabuka usuntovile noma singanawe mfana ngisebenza ukunika inkonzo akwazi lutho ube sibukeli nje hawu yangilahla le ndoda yathi kodwa kunomhlambululo ngiyowethula kuwe Yesabatha uma ethatha isinqumo sakhe mhlawumbe siyokwazi ukuziphiphula lapho mfana ayisahambe insuku nansi indaba engithanda ukufika kuyona le ndoda engiyikhulumayo umshumayelo wethempeli njengoba kade ngichaza la kuzongcele bami sathi masifika sasesihlala phansi kwezihlahla uyazike uma sisabutha umshumayelo engamamemezi ithemba isisuma lendoda isizomemezi isonto yayisisondela kimi yathi Mazuzu umhlambululo sengizile mfana ukuthi akekho manje akangitshelanga ukuthi akazibabikho ingilezo umhlambululo uhambe nayo angikwazi ukusiza uzohlala lapho mfana usiyoyilalela inkonzo uthamele angazi mfana usiyokwazi avala amasango thapha efana indoda engiyithandayo ayangacheba nami ayangakhathala ukuthi yangizala ngahlala wathi ujovile mfana ungena ngizama ukuchaza ukuthi le nqubo seyiguqule amen uma obaba bethu bebekumthetho phezu kwethu asikwamukela ngenhliziyo esimhlophe ayengishele sengikhuluma indaba yokugcina ngithi shadela uFebruary lonyaka kade eqeda 20 ngacela nje obala lasilelo yangenile ensuku ehlaza kithi ubayisa lokho kwensizwa uNazaretha hayi noma ngathuthuki ba kuba mnandi ugcwale izindlu zamasonto kube njani kodwa yona into eseyisa ngayo le iyasiza ngoba isiza nokusuka sizini khona isikhathi esifikayo Amanazaretha ungasakwazi ukuqala wakuqile uthi Shembe ngazizwe ucela umsebenzi Shembe ngazizwe ucela uvikele izitheni zami cha isidinga ukuthi ubeke umsebenzi phambi kaShembe uthi Shembe ngazizwe ngesikhathi esithile ngakwenzela ukuthi ngesikhathi esithile ngakwenzela ukuthi ngesikhathi esithile ngakwenzela ukuthi lokhu kwenzeka kanjani kimi amen bese uthi amen silandela uNkulunkulu ongancekwa silandela uNkulunkulu ongafundekelwa isikhathi sami sincane uShembe lesimlandelayo akafundekelwa mtshele kanye indaba yakho zoyizwa amen asikho isidingo sokuthi umtshele kusasa kanti umtshelile ngayizona kusho mina ngoba ngufakazi sengithinta into eqayeke ngakhuluma ngomtsizwa bami lento engize ngiyiyeke yabona ungaze ushaya intambo lekhaya uma kunentambo kwazi ukuyishaya ngokwenkolelo uNazaretha izulu lakho lelo lokuqala amen futhi ake umuntu ngokuphuca noma akudlula umthetho lapha uyazi khona into ixaka abantu nje kuze kuvungazele ebandleni kube khona umsindo ngokuthi umuntu wenze isono hayi mina isikole ngiphuma kusona Amanazaretha asiyeke ukudumisa isono asiyeke ukudumisa uShembe makukhona isono la kukhona unyazi wezulu ukhethaphi ufuna ukubabaza lezi zenduko zami noma ufuna ukubabaza unyazi wezulu khetha nakumyalezo enguphethe uma ke ukhetha ukuthi ufuna ukubabaza izenduko zikalizwe unaso isikali sokuthi uma usibabaza lapha esikalini akutsheli unyazi wezulu awuve sekusinda ngapha ezedukweni zami
siyidumisele unyazo lwezulu. Amen. Zishinjani insizwa la intathu zamaNazaretha sithi Inkosi Nebukadnezar kasinayo impendulo thina kuwe. Phothi lahlula yini ukusho njalo? Sebekhulumile, sebenza bonke, sebekusho bonke. Bethi Ncwane akukhoqala la. Lento yakabekade laphela. Uphisa ulimali. Into yakho lencwane. Basulandela insizwa zaseNazaretha. UShadrach noMeshach noAbednego. Ukhuluma into eyodwa nje. Uthi hayi anginayo impendulo. Ukhona ozokuphendula. Amen. Awuzuyinqaba izitha zakho. Ngibabile mina ngomhla ka-20 March 2024. Amen. Unyazo lwezulu luyinkosi. Amen. Thabani. Amen. Obala kapha. Ukuthi sithathe iminyaka ewu-13. Yeyibona Nazaretha kade siklina inkunkululo. Ifuna ukuchazela ukuthi uyabona laba bangaphesheya komfuli basethembezini. Kwama administrators. Kwama baphathi bama office abucayi enkolo kuNazaretha. Bathi babewela ngale bahamba nazo zonke izinto. Nangimanje mina usuku uDungudana ngomhla ka-28 March. Ngathi mangifika ngithi kwenzeka kanjani lokho? Athi umshumayela ngasi, athi umvangela ngasi, athi umkhokhela ngasi, athi umfundisa ngasi. Hawu anazi kanjani uthi phela kadela usemena. Udinga ukuthi umfana wale Nazaretha ufake impumulo phansi. Amen. Uphenye ufuna ukuthola iqiniso njengoba linjalo. Amen. Bese sishilo maNazaretha sithi sibekezeleleni. Sihlunge induku odakeni, sihlunge induku emqubeni, sihlunge induku endlini yangasese, siyithathe siyibeke la sigeze. Uthi uyafika nezulu lezulu uzoreport ukuthi ubhekene naye. Baba kunzima. Ithi Inkosi banjalo abantu la ngaphandle. Fela ngiphume ngibona abantu bakababa. Hawu. Ngiphethe isimehla sasendaba ukuthi icala lithile lisiphethe akafuni nokuzwa. Ngesikhathi ungena abantu benjani ngaphandle. Baba bakhona. Ukhona omunye osafuna ukusho kwesibusisi sekuphelile njalo. Nkosi Nebukadnezar asinayo impendulo thina sokunika ukhona wempendulo. Amen. Lapha ekhaya nomngane sone indlela emfundiswe ngayo. Umbono wami awona umthetho wala. Abakwazi ukuthula umthetho abagcotshiweyo bethu. Amen. Mina ngibeka umbono wami. Lapha ekhaya nomngane sone esikhulu kangakanani. Impendulo kuwe. Ukuthi ufuna ukushiya yini? Akekho futhi umuntu onamandla okudelela ngokuthi waqhuzuka endleleni. Indaba enkulu eyokuthi umuqhuzukile sikhokhele uphenduke. Amen. Ngikhuluma ngomkhokheli lo maphakathi kuwe. Uyenokhiye. Cela ushaya nalezi zolethu zibambe siyadonsa. Ngihlala isikhathi eside ngomtholo umntwana omfana. Ngikhulume ngomkhulu wami. Uma futhi umkhulu wagcwele isibhondo. Yabizwa kanjalo le ndoda. Isisebenza nesikhwama sakhe, bathi uma futhi umkhulu wagcwele ibhondo. Kodwa yazi engqondo mhlophe. Ayazi yagida. Ayazi yenza lutho. Yanikela u23 kuphela ezihamba emhlabeni. Ishayela ukubona inkosi uthi ngolenkosazana. Ngathola umntwana oqala ngo2005. Baba intombi nkosazana. Ngathi ushuthi ngizomthola umfana. Emntwana nomsibili bafika inkosazana. Ngoba Nazaretha eyafika emhlabeni nenyanga ezine. Sadelelana nje. Thonca nabantu 30 million.
bayokwazela amacala. Wasizobuza kuqala. Mfana, wafika kanjani la? Sikwendlalele indaba ukuthi safika kanjani. Bese uthola isibindi sokukhuluma ukuthandana. Mina ngambona uNkulunkulu. Ngakubona mina uThixo lenkosazane. Lunginike iphupho lenyoni. Lasida namhlanje lenza uBread 12. Amen. Yaphila njengana. Amen. Thema sefike esithatha afika abayintombi. Laqala mangishawa uvathi. Ngiyahlulela ukuthumba. Ngizoshesha eManazaretha. Thema sefike esithathu. Bafika wesine. Bafika inkosazana. Ngathi mangixoxela ubaba ngiphuma koLanda. Umakoti wami wathi yakuthanda indaba yepheza. Ngambona ukuthi usethanda ukushayeka. Indoda elungileyo yathi yakuthanda indaba yepheza esingishaya amehlo yajina yathi. Ngase ngiyabona ukuthi kufanele ngiyakaze manje. Washo ukuthi sesithela uThixo lenkosazane sekukhona inqinawe unyazwezo. Anyonyobela kuselesiwe. Ngathi bamnyonyoba mfikelesiwe ngase ngisho. Baba mfana ngithole. Yathi hayi umlando ngokuthi akuze lazo zonke ingane. Ukhulume nozimandi bese ngiyafika. Zafike zahlala kanti ziningi ngase ngishilo ngathi zazu4. Zathi shayi kwawunina wazo ngala kwayimina ngala. Hathi hawu nibangala. Sobusisiwe kusayidinga baba idini mfana. Mangqabona yathi uzomthola. Amen. Sathi amen. Sahamba. Kwathi langalimbe bathola isigijimi sokuthi ngiyadingeka ebuhleni ngokukhulu kushesha. Sasibe impi yamacala ke ngacela ukuthi mhlambe ethethe amacala. Ngathi mangifika afike sime phambi komnyango. Ngathi voshosho. Yathi usufika sengifikile. Yathi wena umkakho wasevele selindele ngaleso sikhathi. Yathi umkakho umethe umntwana wenkosazana ungabi naye. Uthi uhlelo ukuthola umfana. Uwena uhlelo ukunika umfana. Yena unesicelo sokuphathela, uwena uhlelo ukunika umfana. Yakhipha isibusiso yamflathela. Ngase ngiyambona ukuthi angaroba ke manje. Lengane futhi intombazana. Sabayitshela uDokotela sathi ngasitshela lutho ngoba sasilindele into yethu. Silinde uNkulunkulu ukuthi usipha. Kwathi ngomanje iyafika lenkosazana. Kodwa ngase ngiyamdelisa. Yila ngikhulume khona ngithi abafundekela. Amen. Umqini. Ngavele ngafona nje. YayiseNazaretha. Ngathi Ntuma ongizalayo. Ngathi umntwana usefikile wathi ngane mntanami. Ngathi nkosazana. Ngathi mukela mntanami uThixo. Ngathi ma ngangicela umfana kuye. Ngicela ungene kuye manje. Ungicelela igama. Angikhiphe mina igama. Bengilindele umfana unginike inkosazana. Ngicela uyena ozokhipha igama. La esibhedlela kulindwe mina ukuthi ngikhiphe amagama. Ukuze ngibhalise umntwana. Kwathi isikhashana lobuye ucingo ephuma kumawa. Uthi uma ngifikile enkosini mntanami yajabula ukuthi umakoti ukhulekile. Ithe amakhosazana anele. Amen. Athi isibindi inkosi. Uma kuyintombazana isithe anele yayikhomita kangaka. Lafika ilanga lalo mntwana lo wesithupha. Ayabusisi. Hayi sengihlala phansi eManazaretha. Ngathi mangithola icingo uDokotela ethi Ncwane. Nomzana uNcwane isize yafika insizwa yakho kade uyidinga. Amen. Base ngithatha ukuya emoto ngaphuma. Ngangela phezu komuzi waseKenani. Kwakuvala inkungu. Iphoyisa lale esangweni lathi liza kumina lizokubuza ukuthi ngithini. Ngathi ngangivulisa ngangena. Ngayeka mina lahlala khona intombi
ezisiphathele ubudlele bethu. Yathi mangifika kuzo ngathi ngicela inkosi yathi ngala. Yathi Christ inkosazana iyozilungisa ngangidavuza ngishona khona. Ngafika ihlezi phambi kweqhubwana uyalazi. Amen. Ihleli nezinsizwa lezanga phakathi zakwashembe. Ngibuka enkungwini ingithi uyazi le mithi esihlalweni ngathi ithi besiphinde ihobe futhi. Yathi ihoba ngasondela. Yathi mangibhuqa nje yathi uthini? Udabela ucayi athi baba lokuhlala ucayi. Yathi bangahlala abafowethu ngathi baba. Yathi kwenze njani? Yathi baba ngafika kuwe emzini waseNelisiwe ngizocela umfana. Usefikile baba. Ngicela ukuthi ungiphe igama. Manje ngizothatha into eyodwa. Asiyekeni ukomzela. Amen. Akasibhekeni lo owehle ezulwini waba umuntu ebantwini ukuthi uthini. Amen. Ithemba iphendula yakho yathi yabona leli gama olifunayo alikho kumina lilapha ngini. Ungadideka. Imfihlo yami. Manje shumela ngale ndaba ningimali. Izinkonzo Amanazaretha leli gama olidingayo alikho la kimi lilapha ngini. Yathi konje banozosilandela lona. Yaqala izibani. Kwakhasha insizwa yakwashembe ngaphakathi yathi kanti inkosazana. Yathi imibuye inkosazana uThivosha yathi hamba uye lapha endlini. Uzobuya negama. Unqala udinga igama lomntwana womfana usefikile. Yahamba uduyi inkosazana. 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes. Hawu, kwenze njani? Yathi imibuye nje, yathi imiguqa, yathi inkosi ungakasho. Mina ikhomba isingihlanganisa nenzo zakwashembe. Nina ungiphilisa mangithi nguNkulunkulu. Nina ungiphilisa mangithi nguNkulunkulu. Lo umthole kanjani mfana? Yathi ikhuluma nkosazana. Yathi ayabonga amagwamanda. Lo mfana kwabo ayabonga. Lafika kanjani lo gama? Amanazaretha amasila. Sambe sikhuluma into eyodwa. Amanazaretha akasiyekele inkulumo ekhona. Akasiyekele umsindo khona. Sibabaza ukuthi silandele uNkulunkulu, wahlula uhulumeni, wahlula inkantolo, wahlula amacebo onke khona emhlabeni, wathula wamini. Yini singakhuluma yona? Uyabona ukuthi kuthiwa nesimema. Nithi asikhuphuke size eGoli. Ngoba nizocelebrate unyazi lwezulu ngabe ngezo. Amen. Amen. Futhi sobhala incwadi. Sizobhala incwadi ngalamacala. Uyathanda awuthandi noma singafa noma singaphila. Ifundisa zakithi eNazaretha izoyikhipha lencwadi. Amen. Uhambo lonyazi lwezulu. Uhambo lonyazi lwezulu eSouth Africa. Ngikhuluma ngoNkulunkulu olokhancindezelwa. Ifikile iNkulunkulu kodwa selokhancindezelwa yena. Ungani? Ningasoli bakwethu. Thina umbhidlane sibona munye manje sikhathele. Sesikhathele. Okwasenzela ngomhla ka3 ku-April 2011 asifisi ukuphinde sikubone ngamehlo ethu. Amen. Asifisi ukuphinde sikubone ngamehlo ethu. Sicela uShembe ahlale aphinde ahlale omunye ngisho sesahamba kodwa kubekho ukuthula. Kodwa ukuthula uzokwenzeka uma ngabe lezi ngane zoleli ifundisileyo zivume ziyokhipha uplastic emlonyeni wethu. Sikhathele impilo yethu ecindezela. Inkinga yethu leyo. Ningasola kodwa inkinga yethu leyo. Sikhuluma into eyodwa. Sibonga unyazi lwezulu. Amen. Ukuhlupheka boma bami. Ngiyabona. Nazi impunga. Uyabona sosizo umuntu omdala. Ushaya isikhathi somthandazo ukulala engazi ukuthi uzofika athandaza thini. Ngoba izitha ithuka ngento yakhe. Nazi ingane ziyabuza. Sizokuthiwa ebuhleni ukuthi kufanele umzala aphendule omdala. Namhlanje likhululiwe. Amen. Ukukhulula kwenu ningavumi kudumazwe inhlamba yababi.
90% ngingcono kunokuba ngime ngaphandle asigezaneni sigezana amanxeba thina ke sishawe kakhulu kodwa ngeke sibhekana nomuntu ngoba uyasho ziyasho lezi insizwe ezintathu zithi impendulo kasinayo ukhona uzosiphendula uphendulile mina Jesu lathi mina uNkulunkulu yathi mina uShembe positive ngani alawo mazwi ngiyibongela ngibonga nje ngilozina lekhaya esivumela ukuthi sifike saphepha nasendleleni amen baba uMshumayeli ngizocela ukudlulisa nje bangazi inkosi msemzulu amen sizocela ke baba uNcwane asiphe isihlabelo sokuvala inkosi bayibusisa ukuphakama kwengcwele amen ingoma yesithupha Sawubona ophakama